inyama yami le ubhola yokuqala nomakoti sizophola ukhohlwe ngomuntu sizodla kamnandi sipajamile sifuna ukubona ukuthi iyazazi into eyiseyintweni manje sibona ngine restaurant ebiza kangaka indaba hayi ukhohliwe ngomuntu baba ukhohliwe usazophola nje lapho. Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV1 elami igama ngo-MC Pholobaso Andile WAKHE. Sibingelela noma ngabe kuthiwa ke umuntu ukuphi ngalesi sikhathi. Siyajabula kakhulu ukukhulumisana nani emazweni ngokuhlukana kwawo. Sibingelela ugogo umkhulu mama ubaba ubhuti sisi ingane encane umuntu. Zake senze kanje. Namhlanje sikuphathele uDokotela uNjongo emva kwesikhahlamizi somshophi athe wabhekana naso esizosinaba sisichaze kabanzi kepha ke esebisikhahlamizi futhi ebesibabazeka kepha sesilungisekile. Dokotela asikubingelele sikwamukele uSiyaviva TV1. Ngibonge MC ukuthola lesikhathi ngibingelele bonke ababukeli beSiyaviva 1 TV. Siyajabula kakhulu ukukhulumisana nawe Dokotela. Sikhumbuze umuntu oqala ngawo ukubona namhlanje. Masikhuluma DR.NJONGO uGUMEDE sikhuluma ngobani? Makuthiwa sikhuluma ngo-DR.NJONGO sikhuluma ngomelaphi wendabuko okade waqala ukwelapha namanje ngisalapha amapholoba. Njengomelaphi wendabuko uthini ngezifo ekuthiwa azilapheki kepha ninganikwanga ithuba nina njengabalaphi bendabuko ukuthi nani nidlale enendima njengayo nje icorona? Uyabona mfoka amapholoba siphatha kabuhlungu kabi ngoba uhulumeni akafuni ukuthatha lolu daba ake naye alunikeze abalaphi bendabuko abone ukuthi bagadla bayahluleka noma kuba kanjani kodwa thina singabelaphi bendabuko sasivele kusishilo kwasekuqaleni ukuthi icorona amapholoba bese ngayilapha amapholoba namanje sisasho ukuthi cha ingalapha icorona amapholoba. Dokotela kunomuntu obolelwa isandla noma unyawo uyamsiza umthini lo muntu? Mapholoba abantu abanjalo lapha kwaNjongo bayasizakala amapholoba abaningi amapholoba. Okay, mhlambe kungangithatha isikhathi esingakanani ukubona uDokotela mase ngifikile ekhaya ngenxa ukuthi abanye odokotela baba nama queues? Mapholoba uma ngabe umuntu egula amapholoba lapha kwaNjongo akawubambi ulayini mapholoba. Okay, uyamdlulisa. Yebo mapholoba. Dokotela asikhulume ngabantu abakhubazekile mabefika esikolweni sakho nabo bangena kwi-queue. Mapholoba noma ngabe ukhubazekile mapholoba uyadluliswa mapholoba. Ake singene kulo othindi phesheya kwezilwandle ikhona indlela uDokotela kwazi ukumlekelela ngayo ezintweni ezithinta nje ukuthi zikhona izinto kwazi ukuyibhosa. Mapholoba uma ngabe ethi umuntu angimposele ngiyamposela kodwa mina angithandi ukuposela umuntu ngoba ngiyithande umuntu angibone face to face aphinde abone lapha engihlala khona amapholoba. Ake singene kuyilumbo Dokotela mawulapha ulapha liphi mhlawumbe uzosinikeza amabili noma elilodwa ekuyilona ngempela ulishayayo? Uyabona mfoka amapholoba amalumbu ngiyawalapha lapha kwaGUMEDE uma ngabe amapholoba uvuvuka le mapholoba isingezansi amapholoba lapha uyasizakala amapholoba. Uma ngabe amapholoba uvuvukale inyawo amapholoba wathola umeqo lapha uyasizakala amapholoba. Uma ngabe ubolile amapholoba esithweni sangasese lapha uyasizakala amapholoba. Unawo umuthi wentwala? Mapholoba umuthi wentwala uyatholakala lapha kwaGUMEDE. Ziphele emva kwesikhathi singanani mangiqala ukusebenzisa iproduct? Hayi 2 days mkhulu kabi mapholoba. Insuku ezimbili nje zingaphela sengikwazile ukubona ukuthi lento iyaphela. Impela nje mapholoba kunjalo. Dokotela kunabantu abadlala ibhola emakhaya abadlala ibhola emadolobheni usikhulu ufuna umuthi webhola awusixoxele nje ngokuthi uhlanganisa kanjani noma kusetshenzwa ndlelani ukwenza ukuthi iqembu liwine? Uyabona mfoka amapholoba uma ngabe ngihlanganisa into yebhola amapholoba kufuze ngijule amapholoba futhi ngizinike isikhathi ukuthi mengabe kunikeza le nduku amapholoba uyodlala ngayo ufike amapholoba uwine amapholoba. Okay, ukhona umuthi wenqamu webhola lapha ekhaya? Mapholoba uyatholakala amapholoba. Dokotela ake sikhulume ngokuthi phambilini okhokho bethu wabelapha izimpi ubebona abashaya intelezi ezinzima. Njengamanje kunabantu abathi mabehlela imicimbi noma abanama-tavern ehlale kudutshulwana kubulawane endaweni zabo. Ungamsiza umthini umuntu onjalo? Umuntu onjalo mapholoba ukuthi akaye lapha kwaNjongo mapholoba. Kukhe kuyobheka kuyobonakala inkinga ukuthi inkinga amapholoba iyona yipi.
ngoba kuze kufa abantu emathaveni kuze kudutshulane amapholoba usuke sekunenkinga namapholoba ukufuza lento amapholoba uyiphakamele iqala ihlolo amapholoba ukuze kubonakala ukuthi inkinga ekephi amapholoba kunomuntu odikeyayo noma ekuthiwa uyasangana laba abasuke bebanjanelwe umqondo ngabe indlela akhubazeke ngayo noma indlela nje ayifice endleleni dokotela uyamlapha yini umuntu ophazamiseke ngokwenqondo mapholoba umuntu ophazamiseke ngokwenqondo uyalapheka kodwa uma angazalwanga mapholoba enje kodwa muke ukuthi vele mapholoba uzalwe vele umuntu enje into kaNkuluNkulu ke mapholoba ngeke uzuyishintshe ngoba uNkulunkulu mapholoba unenhlelo zakhe mapholoba dokotela ake sikhulume ngemithi eyahlukahlukene yenhlanhla mhlawumbe nawo welotho mapholoba umuthi welotho mapholoba iwona mapholoba umuthi wenhlanhla ukuthi mapholoba ugezwe bese ulungisa amadlozi akho mapholoba khona into zakho mapholoba ziyoqonda ziyolunga mapholoba ishe super betting ngawena ngakulungisa lenhlanhla mapholoba uma mapholoba ugezekile mapholoba umzimba wakho mapholoba uclean lapha mapholoba ukuhlala ungawini uzowina mapholoba dokotela ayafa amadoda ukuthethiswa abafazi njalo ngo12 baba yikho lento yenzayo umsiza umthini umuntu ongashayi khona ukhona mapholoba umshudo wasekamelweni abeza abantu kwaNjongo bayothola amapholoba inkinga enkulu kunabantu abakhala ngongelengela indlela zemhlophe ukuthi nabo bayawufuna usatholakala mapholoba ungelengela indlela zemhlophe yatholakala kodwa okwamanje mapholoba awusekho kwispecial mapholoba usutholakala ngemali efanele impela nje mapholoba dokotela ngabe umuntu mayifika kwakho uthatha izinsuku ezingako kulapheka noma kuye kudepend entweni ayizele mapholoba kuyadepend entweni oyizele ukuthi uzeleni mapholoba mangabe uzela ukugula mapholoba kuyophoqa ukuthi mapholoba ulinde ukuzibona umehluko mangabe uze mapholoba ngento enhlanhla futhi nawo kuyophoqa mapholoba ukuthi ulinde mapholoba dokotela sikubona uhambela ama province ahlukahlukene siyakhumbula ukuthi kulezi insuku ubudila kakhulu neCape Town kulokhu usudila kakhulu neGoli usukuyokwenzana eGolini zakhe iseke zafika ekhaya mapholoba kusuke mapholoba ngiyobasebenzela mapholoba kulokhu mapholoba kusuke mapholoba bangibizele khona mapholoba ngoba phela makusuke mapholoba uya kudokotela udokotela kufanele akafike lapho uhlala khona mapholoba ake unyathele emagcekeni mapholoba ukuze ezwe ukuthi yona yipi into la mapholoba ekuphazamisayo mapholoba ufuze inhlanhla ngeke ngoyifaka kwakho nje mapholoba egcekeni dokotela silale ebusuku ugida izinto phezulu kwathayela hayi phela mapholoba lawo nto lapha kwaNjongo iyalapheka mapholoba uyahayiza umama wala ekhaya njalo ekseni ehayize nantambama ehayize ebusuku akazi naye ukuthi behayize la mapholoba kuyakhomba ukuthi mapholoba kunento manje esemkhinyabezayo mapholoba angasondele kuNjongo umsizi dokotela uNjongo kunomuntu ongenayo imali ephelele for isigubhu kepha unawo wafu kwenziwa njani into enje umuntu onohafu mapholoba uyasithola isigubhu mapholoba akafike mapholoba uyosizakala mapholoba ezokwenzani le igubhu ngoba sekuyagujuziswa yonke indawo kuhlukene mapholoba ukuthi igubhu sifunelana kodwa isigubhu sokuqina kodwa isigubhu sempi mapholoba bese kuba khona isigubhu senhlanhla bese mapholoba kulezi igubhu umuntu mangabe efuna isigubhu senhlanhla mapholoba angathi njengoba lapha kwaNjongo ethi mapholoba kuyovele kuqhamuke imali igcwale indlu mapholoba lapha kwaGumede anginayo into enjalo ngikwakhela mina into yenhlanhla ezohlangana nabantu bakini amadlozi mangisho abantu bakini ezohlangana nezidalo zakini bese kuma ikusiza mapholoba ngoba phela impande engekhipha lapha kwaGumede ilele madlozini nokusizakala kwakho kulele madlozini mapholoba khona ufuna ukuthwala dokotela usekhathele indlala mapholoba lo ufuna ukuthwala akaxhumane nami mapholoba siyothetha siyokhuluma mapholoba dokotela sikhona isigubhu okwazi ukusenza esingenza ukuthi ngigcine sengixabana nomndeni wami ngokuthi kuphumelela mina ngedwa wona uphumelele mapholoba into enjalo mapholoba ikhona ezinyangeni ikhona ezinyangeni mapholoba ikhona impela into enjalo ezinyangeni ngingakubona kanjani lokho bese ngikuphikisa mhlambe isign yaleyo nto uma ngisafika enyangeni yini efanele ngiyibone uma ngiyisa kuleyo nto ngoba mina ngiyimisela ukuxabana nomndeni wami mapholoba into enjalo ubona ukuthi uma ufika enyangeni ikunikeze into mayifike ekhaya lento kufike kufa umuntu ekhaya
into enjalo mapholoba ayikho right mapholoba ngoba njengoba ulande into ezophilisa wena uzophila nobani ufumndeni wakho mapholoba angikuphasisi ke mina mapholoba into enjalo mokuya ukuthi umuntu uyayithatha noma uyayidinga lapha kwaNjongo anginayo mina ngakha into enhlanhla ekwazi ukukusiza wena bese ihlangana namadlozi akini ihlangana nezidalwa zakini ukuze phela ubone umsebenzi ebekade uzele kwaNjongo. Mbuke lapho wasekhaya siyakuthokozela kakhulu ukukhulumisana noDokotela uNjongo kanti futhi nasiyathokoza ukuthi usibukele uchilexile urelaxile uthokozela le interview. Singayijabulela kakhulu ke eminye imibuzo engashicilelwa wena phansi lapho ku comment section ubhale ukuthi ila nala obungafisi ukuthi siphinde sponsor khona imibuzo. Dokotela uNjongo ake singene kule. Yini ohluke ngayo kwezinye inyanga? Uyabona mapholoba into engihluke ngayo mapholoba kwezinye inyanga mapholoba ngihluke ngokuthi umuntu mangabe mapholoba elaphana kwaGumede ufike qala engene mapholoba ephungulweni. Okay, bese mayingene ephungulweni khona uzoqaqeka sonke isinyama nenkinga mapholoba. Ephungulweni kuphi kwaDD.NJONGO? Ephungulweni phela mapholoba kwaDD.NJONGO lapha mapholoba. Ukuze bese ngiyaqala sengiyakusiza ke phezulu kwenkinga zakho ngoba ngenze ngikwazi ukutshala ummbila imbewu endaweni mapholoba ehlumile ngoba lo mbila uzuhluma mapholoba. Dokotela kuyiqiniso noma manga ukuthi umuntu ofike ngakwazi ukuhamba kungakona ukukhubazeka enziwe izinto zabantu wamane nje esikhaleni wangabe sakwazi ukuhamba uyakwazi ukumenza athi qinqo afuke ephinde ehambe ngeenyawo zakhe. Mapholoba abaningi abantu bafika ngaleso simo laphana kwaNjongo laphana kwaGumede abanye abazobabona bezikhulumela bona mathupha ukuthi njengoba ungibona mina uGumede uNjongo wangisiza ngiyahamba through uNjongo. Singakubona yini uvula ibandla nawe usubomfundisi inyanga eziningi zitholakala zineziphiwo ezithanda ukubaningana futhi zonke lezi ziphiwo zisuke ziyiqiniso kuzona wena naso esinye isiphiwo ngaphandle kokunyanga? Hayi mapholoba isiphiwo mapholoba sebandla mapholoba anginaso mapholoba. Mina isiphiwo enginaso mapholoba sokusiza abantu ukuze abantu bakaNkulunkulu basizakale mapholoba. Umkhuhlane yolapha? Hayi mapholoba umkhuhlane mapholoba phela ukugula okunormal lokho mapholoba uphinde mapholoba kuziphelele mapholoba sokungakhona ukugula okuserious mapholoba. Nginekhanda lipheli mapholoba mengabe unekhanda lingapheli kufanele mapholoba selifakele ibuku ukuthi waye ube nekhanda wena elingapheli bese uthola amaphilisi ayiwona wona nomjovo kuyiwona wona. Mawukhuluma ngomjovo namaphilisi usho lokho kwasesilungwini noma khona okwakho na ubiza kanjani? Mapholoba umjovo ngisho umjovo mapholoba walaphana kwaNjongo mapholoba. Dokotela kunomuntu ohlatshwa izibhobo njalo mayethi uyadla ukudla kwakubo kodwa mayiphumele ema restaurant akanankinga. Uthiwani umuntu onjalo? Akabuye laphana kwaNjongo mapholoba simkhenike mapholoba uyosizakala mapholoba. Uyathwasisa? Mapholoba laphana kwaGumede kuyathwasisa mapholoba. Ukuthwala kona uyakuthwalisa? Hayi ukuthwala laphana mapholoba angikwazi ukuthwalisa umuntu mapholoba mina ngisiza umuntu mapholoba. Unendlela yakhe nixoxayo ecingweni? Hayi wendlela mapholoba okwenziwa ngayo mapholoba. Dokotela sinokubona abantu behanjelwa izinyoka phezulu kweimoto. Awusiqaqisele ngenyoka umsebenzi omuhle ehlosini ngayo. Mapholoba mina ngazi ukuthi inyoka mapholoba ingxenye yokwelapha noma ingxenye mapholoba yokuthi ucebe mapholoba angenze ngikhulume kakhulu ngento engayazi kodwa mhlambe abanye oza kwethu mhlambe bayazi wona mapholoba. Dokotela singayibona lapha kwakhe khona mapholoba kwamapholoba ayikho inyoka into esithixo kwamapholoba ayikho mapholoba into ozoyithola lapha kwaNjongo uzothola impande okuyona yona ezulu lapha ngoba abantu bakumele bakhumbule kwasemandulo kwasekuqaleni inyanga zakuqala ngazisebenzisa umuthi mapholoba. Hayi thina esikhula manje sesazi ukuthi inyoka mapholoba sezaba umuthi. Inyoka mapholoba ayikazi umuthi. Into esiza umuntu emhlabeni isihlahla lesi umuntu ahlala ngaphansi kwaso. Dokotela ungamlekelela umthini umuntu othi hawu wonke umuntu okhulele kamhlaba uyalingana njengawe semane nje eswele umsebenzi manje eqede efuna ukuba inyanga ngenxa ukuthi uphuma kamhlaba uyalingana ungamlekelela uthini lo muntu eqondweni? Mapholoba kuyadependa mina mapholoba ngithwasile mapholoba. Ngithwasile mapholoba iminyaka ewu5 yonke mapholoba. Ngifunda mapholoba impande mapholoba. Impande lapha kwaNjongo abaningi abafika khona
bayazi umuthi anguthengi mapholoba mina umuthi ngizakhela mina mapholoba ngiyakwazi ukungena ehlathini ngihlanganisa impande ukuze size umuntu ekuguleni okumphethe mapholoba. Ingane inemthelela muni emthini osukuphuma kanjongo kuze ukwazi ukudlondlobala hayi mawufika ekhaya fumbathisa lengane lo muthi bese kunikeza izinto ezizocaca ikhonto enjalo? Hayi mapholoba ayike into enjalo mapholoba amafinyile awasebenzise ukubhekana izinto zabo mapholoba ayike into enjalo ayike into enjalo mapholoba. Umuntu kade kuma period ulicela iphedi lakhe ukuthi afike nalo mapholoba kusuke sesingena phezulu kwezinye mapholoba inhlelo mapholoba kodwa ke abaningi mapholoba bayazi uma ngabe ngifuna iphedi ukuthi kusuke ngilifunelana kodwa kumuntu akafone ngizomtshela ukuthi umsebenzi walo yini mapholoba. Okay, mhlambe kuthatha malini ukuba nezingcabo lezi zaseKhosombeni? Mapholoba phela izingcabo zaseKhosombeni mapholoba zo 2.5 mapholoba. Yini umsebenzi wazo dade? Ezokuthi mapholoba ubamba umkhwenyana ubamba unkosikazi wakho ukuze umuzi wakho mapholoba ubiyele mapholoba isibaya sendoda siyabiyela mapholoba. Mbukelo siyaviva TV1 siyajabula kakhulu ukuthi usahleli nathi nangalesi sikhathi uNkulunkulu makakubusisa kwandisele siyacela please subscribe sicela usubscribe ecindezela leli gama elibovana liguquke libe grey mhlawumbe uyaqala nqa ukusibuka namhlanje elami igama ngu MC Polobas ngihleli nodokotela wesintu the traditional doctor udokotela uDr. Njongo osebenzela endaweni yaseNtuzuma kwa G section eDurban kwaZulu Natal la eSouth Africa kuwo lo mhlaba esiwona. Dokotela ke sixoxe manje ngokuthi inyanga eziningi sizibona zinconywa abantu ngobuhle bezinto abasenzayo. Wena yini eyijabulisa makubuya umuntu ezobonga? Yini angayiphatha? Uthi omunye hayi ngaphatha umancishana, uthi omunye hayi ngaba imali, uthi omunye hayi ungaba iTV, uthi omunye ngayimoto. Wena uthandani? Mapholoba mina yiki into engizoyinqumela umuntu ukuthi mangabe ezobonga kimi akayiphathe. Kodwa ke umuntu uyokhipha into esothandweni kuyena ukuze afike nayo kwenjongo mapholoba. Dokotela likhona ilanga lakho nokulapha umuntu kade usecansini nomama wakwakho? Mapholoba phela into enjalo umuthi mapholoba uyazilelwa futhi umuthi mapholoba uyahlonishwa mapholoba. Mangabe bekade mapholoba usocansini mapholoba before uqala ungena usiza abantu qale mapholoba uzigeze wena khona kuzosuka mapholoba isinyama mapholoba. Dokotela ingcabo zakho ziyedinga ngihloniphe insuku engaka manje ngibhekane nomama. Mapholoba ku3 days mapholoba mengabe ngikufaka ingcabo zami mapholoba. Dokotela bathi abantu abaningi isigubhu wasifaka amafutha. Noma bathi abantu abaningi nina nithi ungasibona sichicha sijuluka isigubhu ingenxa ukuthi sisuke sesiqala sikhuphuka sisebenza. Kodwa uthi omunye nanoma ngabe yini oyifaka amafutha malishisa vele izojuluka. Ungaphawula uthini kuleyo ndawo? Mapholoba ngeke ngiphawule labantu abangekho la mapholoba ngizophawula ngeside la mapholoba. Mina ezami igubhu mapholoba zenze kanjalo mapholoba. Ngoba ezami igubhu zihlala endlini mapholoba. Futhi ezami igubhu mengabe ukhuluma nazo uqala ngabantu bakini abadala amadlozi akini. Nina ke bomkhulu nani boGumede nani bomapholoba. Na impande engangilande kwaGumede engicela nibambisane mina ngikucelayo ngicela u1 no2 no3 no4 no5 no6 hayi ukuthi mawulanda isigubhu sozothi madoda ngifuna ukuthi nokuthi akwahambe kanjalo isigubhu sincike edlozini lakho mapholoba. I know nizwile udokotela unifundisile namhlanje ukuthi kuphahlwa kanjani uthe ungakhohlwa inalume lakho yikini ungakhohlwa futhi ukubiza nanempande yakhe usho ukuthi ngiphuma kwaGumede angithi dokotela kunjalo impela kunjalo nje mapholoba. Dokotela ke sixoxe ngale ndaba yakho ukuthi uye wangatholakala ocingweni mapholoba. Umoya wami uhlukumezekile kakhulu neguli zami zakude zikhathazekile ngalento mapholoba. Kodwa ke angisho lutho mapholoba anginami lo mokuyiphendulela uNkulunkulu mapholoba mina uyongiphendulela mapholoba ngoba umuntu mangabe mapholoba engenza okubi mapholoba kulungile uNkulunkulu kusuke ezongiphendulela mapholoba ngoba phela uyakwazi ukuthi yena ubekwenzelane engizokusho egulini zami
ukuthi sengiyatholakala ucingweni inamba ayilahlekile kuseyiyona inamba le ebekade bangithola kuyona amapholoba ayikashintshe uvele ngumshopho ukuthi ifoni yami iyaphazamiseka iyahekwa ifoni yami kodwa ke inamba kuseyiyona amapholoba bazongithola kuyo amapholoba abantu abangidingayo isiyasebenza njengoba sikhuluma isiyasebenza njengamanje amapholoba kuze beyiteste dokotela asibaphe yona njengamanje inombolo yocingo ithi 079 079 080 080 4929 siphinde dokotela 079 079 080 080 4929 ngabe dokotela unayo enye inombolo esingakwazi futhi ukuthola kuyona uma ukuthi le isebhizi noma ngaleso sikhathi sifuna nje ukushaya ngenye indlela mapholoba ikhona enye mapholoba engitholakala kuyona mapholoba singajabula kakhulu dokotela ukuthi usinikeze nayo futhi leyo namba sizozama ukuthi mapholoba siyibheke kodwa iyatholakala wona mapholoba okay mhlawumbe udokotela seyiqala le nombolo ngoba yintsha ake sithi kuwena lokho kwenza kuthina kusho likhulu uNkulunkulu ngathi ngakubusisa ngokuphinda-phindiwe bheka ngoba ukusubscribe kwakho kukodwa kubeka ethubeni lokuthi nawe ube ingxenye yeSiyaviva TV ngokusemthethweni you are a shareholder isona siqubulo neslogan esisisebenzisayo ukuthi once wasubscribe we shareholder siyakucela ukuthi usubscribe siyakucela ukuthi ushare siyakucela ukuthi ucomment siyakucela futhi ukuthi ulike dokotela cishe inamba isithola ke mapholoba inombolo yesibili it is 062 77 66 93 0 umuphi umculo oyuthande mawuyihlalile nje ekhaya uyichileksela upholile mapholoba umculo engiwuthanda mengabe mapholoba ngihleli mapholoba ekhaya mapholoba ngichileksile mapholoba ngiye mapholoba ngithande umculo mapholoba waseziyoni mapholoba ngoba lapha nekhaya amapholoba ngikhuliswe amapholoba ngokuthandaza amapholoba inkunzi engizalayo amapholoba iyakhuleka amapholoba kakhulu amapholoba manje kungakho mengihlele amapholoba ngiye ngithande amapholoba umculo amapholoba waseziyoni amapholoba dokotela ukuyikhiphe nje nomndeni wakho nintende nje niphole mapholoba into enjalo mapholoba uma ngabe ngithola isikhathi mapholoba ngiyazikhipha mapholoba nomndeni wami mapholoba ukuze ngirelaxe umqondo mapholoba ngiphumuze umqondo mapholoba ukuze umqondo ungahlezi mapholoba ukhathazwa impande mapholoba abantu besifazana abaningi bayaphuma bekodokotela besilungu beyokhuluphalisa izinto ezithile ngabe dokotela nazi izinto zokufutha amabele izinqa ama-hips nokunye hayi mapholoba lapha kwaNjongo ayikho into enjalo mapholoba ayikho mapholoba umama uyavutha ebusuku sengikhathele ngifuna into ezomthambisa ethi ukwehla usenzima kakhulu ikhondlela ukumehlisa engabi woshisa nawe kumele uyibheke nawe njengoba ufuna ukumehlisa uzokumehlisa uhlulwa yini ngoba phela nawe kumele ushise nawe okay wena ukwazi ukukhulisa umehlisa hayi mapholoba kumele uyibheke nawe ukuthi ngeke ukuthi ungathi umuntu wesilisa uzohlulwa umuntu wesifazane mapholoba dokotela usayizi uyakwazi ukulula noma ukukhuluphalisa hayi mapholoba into enjalo ayiyenzi mapholoba into okudlala mapholoba mina kunalabantu abenza into mina ngiyithi yimbi futhi angiyifisi sho ukuthi sikhulume ngayo la kodwa ngenxa yokuthi sikhuluma nezwe lonke lilalela ifanele senze futhi ukuthi ungalingwa abantu ifuku ukuthi udokotela akakwenzi cacisela abantu udokotela ukuthi lento yokuhushulwa kwezisu ikuphatha kanjani ngoba sibona la emathekwini amaphepha athi umuntu ofunayo nangu udokotela wesintu uyakwazi ukumkhiphisa isisu uyabona amapholoba ubona abantu mapholoba kube sengathi into zawo amapholoba ziphinde ziphambane amapholoba futhi special kunabantu abayintsha yamanje amapholoba anguphasisi mapholoba ingane mapholoba iqhamuka ngesipho sikaNkuluNkulu mapholoba ngenkathi wena mapholoba uzokhipha lengane uyihushule mapholoba ulindeleni mapholoba kungakho kusasa mase uphinda mapholoba ingane usuyizala mapholoba uthola ukuthi mapholoba usuthola ingane ekhubazekile mapholoba kanti inkinga mapholoba isisuka manje mapholoba emuva ngoba uNkulunkulu mapholoba ukupha isipho wena isipha unikeza sona usiflash toilet mapholoba akukho right number 2 awugezi wena njengoba wenze lento lena usuthola mapholoba icala uthola amapholoba isono ingane mapholoba ayinalo icala ingane mapholoba ayinaso isono yiwena mapholoba olande ingane ekudeni mapholoba wayisondeza nawe
La ekhaya njalo makunomcimbi abafana bala ekhaya bayalwa noma amantombazana la ekhaya alwa nabafana bala ekhaya noma amantombazana la ekhaya alwa wodwa mhlawumbe into efana naleyo ukuthi buthi kusenobumnandi kumane kuqubuke nje into eziphithwana eziphethu nje iphephetheke ibaqhathe bexabana bengabangisho iqatha lenyama esithebeni Maphola izinto enjalo umndeni awuyibheke umndeni mapholoba awuyifakele amehlo mapholoba ngoba okungenzeka ukuthi inkinga le emndenini seniyaphambanisela mapholoba la emndenini mapholoba sekunenkinga le emndenini uma kwenziwa umsebenzi kufuze kufa abantu inkinga iqala kude mapholoba inkinga iqala emndenini mapholoba ngisho umthakathi mapholoba ezoqala uthakathi akaqali mapholoba ngomuntu wangaphandle uqala ngomndeni mapholoba bese kuma iphumela kumuntu wangaphandle mapholoba Dokotela uyakwazi ukuthula lo okade sevele ethakatha akasafuni ukumthula lokho ukuthakatha sale clean mapholoba ipokwe kumuntu mapholoba siyayixosha mapholoba hayi zidede mapholoba kusale kuyiwena mapholoba asikhumuzane dokotela sesizophethe igubhu zakho iqala nqalini izilandelane kanjalo uziyofika weso mapholoba umuntu mengabe eqala elande igubhu zakwaGumede mapholoba isigubhu sakwaGumede mapholoba siyaqala ku 10,000 mapholoba okay siye ku 25 mapholoba siye ku 40 mapholoba engizokhuluma nabantu ngoJune mapholoba isigubhu salaphana kwanjongo mapholoba siyobe suku special mapholoba abantu abafuna ukuncedakala nabantu abafuna ukusizakala nabantu abanezinkinga emsebenzini yabo abayenzayo ngoJune mhla ka 24 June sizobe suku special mapholoba asikhulume ngale ndaba ukuthi ngawo futhi uJune kunabantu bayisa empophomeni mapholoba impela bangikhumbuza into mapholoba bese ngiyilibele mhla ka 26 June abantu abakade bafuna ukuya empophomeni mapholoba abaxhumana noMC Pholobasi uzoxhumana nami ngizobayisa mapholoba empophomeni lapha mapholoba engizoba ngokwenza kona imkhuba engizobe mapholoba ngokukhuluma namadlozi zami ukuthi nami ubani ufunani mapholoba ufuna kwenzakala ini empilweni yakhe abaxhumana noMC Pholoba uMC uzobuyela kumina usho ukuthi dokotela izobonakala izinto ngesivinini uma bebuya lapha kugokwakho phela mapholoba lapha mapholoba ngizobe ngothinta into ejule ngempela mapholoba ngizobe ngothinta into ejulile mapholoba lapha sike sikubona ungena emanzini shiya ungena nempuphu kusuke sekwenze njani mapholoba kusuke sokujulile mapholoba kusuke mapholoba sengibiza mapholoba impela amadlozi mapholoba kaGumede ukuthi mapholoba awasondele mapholoba Sibonga kakhulu dokotela ukuba kanye nawe ngizocela ukuthi ngibatshene ofuna ukuya empophomeni inamba azoyisebenzisa u079 0453 446 okugcina 079 0453 446 uma ufuna ukuya empophomeni nodokotela uNjongo qha ngale kwalokho ngomsebenzi wakhe nokunye nazi inombolo 079 080 4929 4929 asiphinde dokotela 079 080 4929 asingenele kule enye 062 77 66 930 iyona nombolo kaDokotela uNjongo ngatholakala kuyona dokotela umyalezo wakho sesiphethe ukugcina obheke nje esizweni sonke umyalezo wami okugcina ukuthi bonke abantu abahlela ukuza kimi nabalungisela ukuza kimi abezwe lapha kaNjongo uNjongo uyobasiza bayokubona umsebenzi ukuze nabo baphile baba abantu emhlabeni mapholoba ngisho ngabe mapholoba kade wawuhamba inyanga ungena left right ungasizakali fika uzokhuluma nodokotela uGumede uhlela ephansi umtshele Gumede kade ngangihamba abantu akulungi kufuze mina njengoGumede ngizihluphe ngenkinga yakho ukuthi kuze kungalungi inkinga yakho ikuphi kuphambanephi ikhona kuphi okufuze kusize ngakho ngiyabonga mapholoba eyitolo imali uyafakelwa mapholoba ngifakela mina imali etolo mapholoba uthanda ukuthi afike nayo umuntu akafike nemali khona mapholoba ngizokwazi ukuthi ngiphahlele amadlozi ami ukuthi ngangubani ukuyisa imali yokugcina yakhe hambani naye ke nabo Gumede njengoba bephuma kulomuzi
hambani phela kahambe yobona umehluko njengoba ephuma la. Ake sikhulume ngeinkuni zakhe ezihlukile bonke odokotela abanye baqhumisa abantu ngamabhakede agesi abanye kubekwe itofini abanye nje kubaswa insaba wena uhluke ngane la ekuthenini abantu masekuyiwa ke esiqhweni phela amapholo bami nokulapha amapholo bakade amapholo bangaqala futhi ukulapha amapholo ba anguciciyezeli ukulapha amapholo ukulapha amapholo bakade ngaqala mina lapha ibhavu la amapholo akekho umuntu ongalithola kuye la amapholo ngisho abantu abafika lapha kwaNjongo bayasho ukuthi bayaqala baba ukubona ibhavu amapholo ba elinje ngoba umsebenzi wami ngiyawukhuthalela futhi ngiyawuthanda ngiyathanda umuntu mangabe eze kimi awubone umehluko esizakale khona nami ngizojabula amapholo. Dokotela ake sikhulume ngalamadoda esijwayele ukuwafica lapha esikoleni sakhe amabili afakwa amakalabha asibambe kanjani banifuna ukuthi sikhulume ngalamadoda balani la ngesansi nisho ukuthi udokotela kulungile nengalikhuluma iqiniso ngawo ukuthi asebenza umsebenzi umuni enzani mina nawe ayibonana kwivideo elandelayo kwamanje uDr. Njongo uthi nje samba